Incwadi Inhlansi Yothando yethulwe nguSiphethu Sihle Nonhlezulu, isigcawu se-15. Athi angaqeda ukubeka izikhwama zakhe uNompilo ehle ebuyele ekhaya eZansi ukuze eyolanda izinto zakhe ezinye ebeyihlala kumama wakhe. Afice uMaNtombela esahleli lapha phansi ecansini ubone nje ukuba umangele ngakho konke lokhu okwenzakalayo. Mama, eme ngasemnyango. Mpilo uzuvele nje ungene ungidilikume ngenyawo. Vele angihleli kahle ngilanda ikhadi lami leqolo nezitifiketi zey'ngane zami namakhadi okugoma. Hawu yini bo, Mpilo singakulungisa sisi. Asihlale phansi njengomndeni silungise mama. Ngikhathele ukuphila impilo okungeyeyami. Ngikhathele ukuphila impilo yenhliziyo embi. Ungifunza ukuba abantu masenze izinto ezimbi ebantwini. Angikholwa nje ukuthi sikhona isidingo salokho manje, isidingo sokulungisa. Cha, angisekho nje lapho. Ngikhathele kahle nje yonke lento ithi ngimla eshethinta lapha entanyeni uNompilo. Hhayi-ke lalela-ke sisi, akho zinto zakho ozoyithola la. Oh hhayi, akunaso-ke nesikhathi sokukhuluma kakhulu ngoba vele nokukhuluma angikuthandi. Aphume uNompilo uye loyana inyuka ahlangane noSiyamthanda no-Asanda belandelana. Hey nina niyaphi? Hey mama, thina sisegogo. Hhayi sihambe nini? Agijime u-Asanda elandela uSiyamthanda bekhomba ukuphikisana naye uNompilo. Bangene lapha endlini befica uMaNtombela obehleli phansi lapha eceleni kwakhe kukhona induku eqinile. Avele asukuma aqonde kubo abantwana laba aqhashe uSiyamthanda amtheze phezulu uAsanda emehe ingozi embi. Ophe ngokukhulu ukushesha agijima uSiyamthanda ekhala, mama, ugogo useshaya u-Asanda ulimele. Aphenduka uNompilo mayezwa lelo abuye eze lapha endlini afice ingane yakhe ilele lapha phansi iyopha. Mama yenzeni ingane yami? uNompilo ebuza esondela kuye ingane yakhe. Gijima uyobiza uSithuthukile azongisiza. Angimfuni-ke lowo la, vele akezile kuwe, akezile vele kuwe. Agijima uSiyamthanda eyobiza uSithuthukile namanje ongakaqondi ukuba ngabe konke lokhu kwenzeka kanjani. Abeke phansi ucingo lwakhe uSithuthukile ehle njengoba sekukhona umuntu olimele nje. Ayafika engene lapha endlini abingelele uMaNtombela owayemile lapha ngasemnyango ebabuka ngamehlo amabi. Eyi Mpilo, ubukeka engathi ulimele kodwa kakhulu. Awuthele amanzi aneswayi simgeze kuqala igazi. Awathele uNompilo amanzi lawa ethela neswayi bebuye bethi ukumthelathela ngalo ukuze kunqamuke ukopha. Ngicabanga ukuthi kufanele simhambise emtholampilo. Angazi ukuthi ubona kanjani. Nalapho-ke yathi mhlawumbe uqinisile. Mama, mangibuye ngicela ungeze izinto zami. Thuthukile, awushayele ubaba umazise. Anginalo sisi ucingo ngilishiyile ekhaya. Alikhiphe uNompilo elimukeze uSithuthukile. Khona imadlana ebincane la amasenti. Ngiyazi ukuthi uzoshaya ubaba mangabe sebona ukuthi bengimshayela. Ayicofa uSithuthukile inombolo kaHlatshwayo logala ucingo. Wayimile nabanye osomatekisi uHlatshwayo njengoba engusomatekisi naye. Ulapha-ke lenke. Hello baba, ngicela ungishayele. Alivale uSithuthukile ucingo. Ashaye ngokukhulu ukushesha uHlatshwayo. Alibambe uSithuthukile. Baba, ngila ekhaya kwamama Mantombela. Becela usiphe bandla imoto ezosiphuthumise emtholampilo. Sekulimele umuntu akaMpilo Asanda. Yini kwenzenjani kumzukulu? Cha baba, ngiyacela bandla akubi kakhulu, akubi ukuthi nje udinga emtholampilo. Ulimale kabi? Ushayeke kabi? Eshawa yini? Eshawa ubani? Angazi nami baba, anginalo ulwazi oluphelele kodwa-ke bengicela bandla ungenzele lokho. Kulungile ngizoshayela uNzuza umfana wakhe lo mdala ezizongishayelela imoto. Kulungile. Alivale ucingo. Anyuke uNompilo abuye esephethe iy'mpahla zokushintsha u-Asanda zokuhamba emgqokisa bemesulasula ngenyawo bemshintsha nesikhindi sangaphansi. Asekho isikhathi sokugeza. Ngokukhulu ukushesha ibithi ifikile imoto kaJomo okwakuwuye owayezobashayelela. Bagibele-ke lapha ngemuva. Ngicela adlule ekhaya athathe ucingo lwami ebhuti uJomo. uSithuthukile etshela uJomo. Idlule imoto lapha esangweni kwamacele ehle uSithuthukile egijima afika alithathe ucingo lwakhe naye ethi ukushintsha ezesula. Abuye sengena emotweni ayisuse uJomo. Bahambe njalo-ke baze bafike emtholampilo. Umtholampilo lona wawuseduze nesiteshi samaphoyisa. Wesithuthukile, ngicela ungibambele umugqa sisi la, ngisafuna ukuya emaphoyiseni. Yini kanti Mpilo?
nakhu wena ungangichazeli ukuthi nje kunezinto ezithuthukile ngeke ngikwazi ukuchazela zona, kodwa sengihlulekile ukuyibekezelela. Aphume unompilo eye emaphoyiseni, awafice amaphoyisa ehleli, awabingelele, qede-ke asho ukuba usacela incwadi yokuvikeleka, i-protection order. Amvulele-ke amaphoyisa emchazela ngayo-ke le ncwadi nangendlela esebenza ngayo. Sizoyihambisa thina-ke le ofuna sikuhambisele khona. Kulungile, ayikho inkinga, ngizohamba nani-ke, ngiselapha emtholampilo, ngizodlula nginithathe uma ngabe sengihamba. Unompilo ewatshela amaphoyisa. Lokhala ucingo likaSithuthukile. Hawu, Mntamkhwekazi, uyaphila mama? Ngiyaphila baby, na? Hawu, ngiyaphila sithondo sami, kade ngikugcinile yini vele? Eyi baby, ukuthi nje kuningi okwenzakala namhlanje nami okunye kwakhe angikuqondi, kodwa nje ngifuna ukwazi ukuthi usuku lwami nje luma bhekegqwane ngenye indlela. Kodwa kuphephile sithondo sami, angithi? Ngiphephile baba, ngingasho kanjalo. Ngiyakuthanda yezwa, ngiyakuthanda. Cabanga-ke khona isicelo somsebenzi engikuthumelele sona lapho, kuthiwa silapho ngakini eNgwelezane. Oh, okay. Ngizoke ngivule, yazi bengingakaboni. Ngicela uvule mama, usifake futhi isicelo somsebenzi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu sithando sami. Mntamkhwekazi, ngithanda kakhulu kezwa. Ngiyabonga. Alivale uSimphiwe ucingo, alucofe uThuthukile ucingo lwakhe efuna ukubona ngalesi sikhangisi. Cha, sikhona ngempela. Uhleli lapha emabhentshini nje useyafaka izinto zakhe. Kungangithokoza bandla ukuthi ngithi ngiyogqoka ngibe sengisebenza, yibo ngeke phela. Ngathi ekugcineni angenu asanda lapha ngaphakathi, bemxilongeke abahlengikazi laba, bemgcobisa lapha, bembhandisha, bemnikeze nokunye kokuwumuthi azomane egcotshiswa khona njengoba eshayeke kabi, namaphilisi ey'nhlungu. Aphume uSithuthukile sembambe ngesandla. Nangu unompilo naye usehleli lapha emabhentshini. Wesithuthukile, angisezubuyela-ke mina emuva ngemoto le esifike ngayo, ngizohamba ngemoto yamaphoyisa. Aphenduka uThuthukile ebuka unompilo. Kulungile sisi Mpilo, uma ngabe konke kuphephile kuwe ungakwenza. Bahambe yena nomntwana beyongena emotweni kaJomo, awela umgwaqo unompilo lapha esephuma lapha emtholampilo, awelele esiteshini samaphoyisa. Okuyilapho-ke wafica khona amaphoyisa esemlindile, asho phakathi emotweni yamaphoyisa sebelibangisele ekhaya kaHlatshwayo. Khona ngicela uhambe sisi yezwa, uye esitolo wenzathi uyothenga, khona umfana ozomfica lapha ekulindile, uzofika akunikeze okuthile. Usinelizwi ecela u-Akhona. Sine mina ngiyesaba, ngeke baze bakwenze lutho, ngeke. Ngiyakucela bandla, ngiyakucela nkosi yami. Kulungile-ke, asukume Akhona ephuma lapha phandle agqoke obhaqa bakhe, athi ukuqalaza. Cha, kwangekho umuntu omnakile, uye loyana eyophuma ngesango ehamba eshesha lapha emgwaqeni, aze afike kuleyo ndawo okuthiwa uzohlangana khona nomunye umfanyana nje naye ongakakhulu kakhulu, osegqilazwe yikho bela ukudla iy'dakamizwa, amemukezo Akhona ekuthatha athi ukucindezela efuna ukuzwa ukuba yini yona lena, yinto eyayiyimpushana. Akuthathe Akhona aphinde aqalaze futhi ukuba ngabakho umuntu unamaziyo lapha. Ngebhadi-ke akayena ngisho walapha endaweni, babey'bukela inganyana nje abantu. Ahambe Akhona eshesha, kodwa uSine bakithi akanawo nje umbongo kubazali bakhe. Yazi indlela bamthanda ngayo, bamthanda ubaba uSenzo uSine, kodwa nje uSine yena wenza kanjena, hhayi cha ngeke yazi. Iyacasula nje yonke lento lena. Engena lapha esangweni Akhona anyukele endlini. Kusemgedeni wayidlela uSwishiwishi ney'lwane zakhe. Ewu bakwethu, lento kaMtshebhula yokuba ulambile angazi ngempela ukuba izokwenziwa kanjani. Ahlangene phela thina, uye wathi ufuna ukuhamba. Pho thina sihlangana kanjani ngoba nokudla kwethu ngeke size sinqube? Kahle Sigidi inhliziyo embi, kahle. Lo muthi thwansu uSwishiwishi uvalo mayicabanga ukuba uSigidi lona kwakumnewabo. Wambulala yena, wayesezomenza umkhovu njengoba wayephumelele kakhulu enayo yonke into eyicabangayo. Kodwa manje usuwathobela intando yakhe. Pho-ke kuzothiwani? Kulungile, ngizoke ngibuye nazo ngizobuya nakho ebusuku ukudla kwenu ngoba kusafanele phela ngiyokweba imbuzi engizoyipheka. Nebala asukume ephuma lapha emgedeni, ahambe kancane-ke, ukhathele, lide kakhulu ibanga alihambile uma eze lapha emgedeni.
aphume uZondo emsebenzini aphume uZondo emsebenzini enze kancane lapha emotweni yakhe eyayimile nezinye iy'moto zabanye abasebenzi, asivule isivalo, kukhala ucingo esamele lapha phansi, alibambe. Kwangaba kwadokotela owayenze ukuba ulibofuzo bemazisa ukuba imiphumela yolibofuzo isibuyile. Kusemaphoyiseni, wayeseqedile uMamisa ukuvula icala lokuba uZondo umdlwengulile. Kwase kufanele amaphoyisa-ke enze umsebenzi wawo wokuyolanda lowo osewumsolwa ezomvalela endaweni ehlala ezinye izephulamthetho. Ashaya ucingo uZondo eshayela uThembeka emazisa ukuthi mabahlangane lapha kwadokotela ukuze bezofundelwa bobabili imiphumela yolibofuzo. Asheshe uThembeka eshintsha iy'mpahla njengoba vele ubevele egezile. Athatha isikhwama sakhe ephuma ehluthulela lapha endlini. Uye loyana efaka isicelo kulamatekisi athunyelelwe iy'celo ngokukhulu ukushesha bese lifikile itekisi phecelezi i-Uber. Asho phakathi uThembeka uhamba lapha nje naye ushawa uvalo lwalokhu okuzohlaluka mangabe sebebobabili kwadokotela. Kodwa-ke Nkosi yami ngiyafisa sengazi ukuthi ngathiwa ngingane yakho ubaba, hayibo, ngingathi nje sengibuyele emuva sengiyohlala nomama, hhayi ngeke. UThembeka eshehla lapha phambi kwakadokotela, nansi nemoto kaZondo yayisingenile lapha ngaphakathi. Bangene lapha ngaphakathi bethi ukuhlala isikhashana, afike-ke owayezobasiza nebala bechezuke beye kwelinye lamagumbi okuyilapho abafice khona intombazane ewumuntu omnyama. Bangene behlale kulo leli tafula elaliney'tulo ey'mbili, idonsi imvilophi ensundu imemukeza uZondo. Baba uzokwazi ukuyifundela? Cha ndodakazi, ungangifundela. uZondo eqhaqhazela, ithathe imvilophi yentombazane lena iklebhula, qeda iwakhipha amaphepha ayibhaliwe, iwabeke lapha phambi kwayo. Qede-ke imfundele imane imhumushela. Wayesecasuke kabi uThembeka ukulokhu eyihumusha le ntombazane njengoba yena wayekholelwa ukuba konke lokho okushiwo lapha uyakuzwa. Kanti-ke uZondo yena wayengenankinga nokuhumusha njengoba vele yena wayekudinga lokho. Ngasekugcineni intombazane imtshelile uZondo ukuba uThembeka indodakazi yakhe, yena noThembeka bayahlobana ngokungamashumi 99%. 99%. Ajabule uThembeka elula izandla libamba ubaba wakhe bebambana isikhathi eside. Ayithathe uZondo imiphumela lena eyibuyisela envelophini, baphume sebelandelana nendodakazi yakhe. Yibo labana bephuma ngaphandle kwalapha kwadokotela besondela kancane emotweni. Ilapho okuvele kwaqhamuka khona amaphoyisa aqeda asondele kuye uZondo. Mjwayizeni Phillips Zondo, uyaboshwa ngamacala okubulala uMamisa eHadebe. Unelungelo lokuthula ungasho lutho njengoba ozokusho sekuyosetshenziswa njengobufakazi enkantolo. Hayibo, ngimhlungule nini? Hey, thula wena. Iphoyisa lisho limbamba uZondo limfakoza Nkosi, qede limqhube seliyomfaka evenini. Ngiyabonga-ke kini nonke enwesekayo umsebenzi inhlansi yothando kazi kuZondo uboshelwani bakithi, ngoba siyaqonda ukuba ngathi akenze lutho umthiyane, kodwa nje uMamisa noMondli bavukwa umuhobholo wokuba bafune iy'mali zakhe. Asithamele isiqephu esilandelayo ngokuzayo. Mina ngimthanda ngothando olubovu ngoba olumhlophe liyangcola.